Hallelujah. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Inkosi ilungile bazalwane. We bless God for his grace and for his mercies. Hallelujah. Allow me bazalwane, ngicela ukuthatha leli thuba ukuthi ngibingelele, ngihloniphe kakhulu our visionaries, umama nobaba uMbatha, egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Ngicela bazalwane sibahloniphe ngezandla ezinkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathanda nje ukuthatha leli thuba ngihloniphe, ngibingelele all the servants of the Lord akhona kule ndawo. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Kuyaye kungabi kuhle sometimes uma uzoqala into ibuye iphinde kuhlule. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Ngiyathanda nje ukubingelela the guests ahlanganyele kulokhu uNkulunkulu afuna ukwenza kule ndawo. Alibongwe igama lenkosi. Mama Shaba, the prophet of God, nobaba the apostle. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Ngiyabingelela the servant of the Lord osesikhonze ngezwi eli maqala iprogram. Alibongwe igama lenkosi. Ngiyahlonipha kakhulu, kukhona na missed abahlobo bami, the apostle baba uPhidi uNcobo, the prophet of God, uMamuthi eluNcobo, mama uBhaqa, our senior. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Mama Hlobo, alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, ngiyazibingelela zonke ikhonzi zikaNkulunkulu, zonke izinceko egameni elihle lenkosi yethu Jesu, the men and the women of God, all the fivefold ministers. Ngiyaxolisa ukuthi mhlambe ngingakwazi ukufinyelela kwezinye indawo ngokukubalula. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, ngiyalibingelela ibandla lonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. We bless God bazalwane. Mama Mbatha, thank you for having me. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi esihle asihlelele sona ukuba sizokhonza icebo lakhe. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. As she was speaking kule ndawo, yabo le nto ekuvele kuthiwa fear fell upon them. Alibongwe igama lenkosi. Ukuthi it is not a season efuna sibe excited, kodwa i-season ekufanele sime kuyona ngokuthuthumela, and more than anything we need the Lord to prepare us for the season. More than anything, more than just to proclaim what we perceive in the spirit, but more than anything we need the Lord to prepare us for the season. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Kuba nje ukucabanga kwabantu ukuthi when uNkulunkulu advance ama purposes akhe kwinto ejabulisayo, sometimes it is a fearful thing. uNkulunkulu utheme ekhuluma nokomprofeti wakhe ethi ungawasaba, ungabusabi, ungasabi, ungasaba amabunzi abo. Alibongwe igama lenkosi, because what was coming, it was not just an exciting thing, kodwa it was a battle. Alibongwe igama lenkosi. Usethi njengoba amabunzi abeqinile, there is something that I also need to do in you so that you can be able ukuthi ukwazi ukubamela. Alibongwe igama lenkosi, ukuthi uma ume phambi kwabo benamabunzi aqinile, there is a state of preparedness odinga ukuthi ube kusona so that i-mandate oyithunyiwe ingakuhluli. Alibongwe igama lenkosi. So sometimes it is not a matter of knowing ukuthi uNkulunkulu ufunani noma uthini, kodwa it is a matter of being prepared for what is ahead. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. We bless God kakhulu ke bazalwane. Ngizocela nje ukuvula ukuthi sivuleni amaBhayibheli. Ngizocela ukuthatha from the servant of the Lord that was speaking la earlier. Hallelujah. The last scripture asivulile, Ephesians chapter 5. Hallelujah. From I'm just going to take from where Reverend Ubaba Ngcobo Agcine khona. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Ephesians chapter 5 verse 25. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. Hallelujah. Ngicela ozosifundela ngesiZulu asisize. Madoda, thandani omkenu njengalokho noKristu ulithandile ibandla, wasinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samazwi ngezwi, Ukuba ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenasisihla namibimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele, lingenacala. Ngicela uphindele verse 26, sis. Ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Hallelujah. Ukuba lihlambulule, aligeze ngesigezo samazwi ngezwi. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. I-theme esihlangene ngayo namhlanje, it is quite a heavy one. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. It is quite a heavy concept. Hallelujah. And moreover that umama uMbatha wase esephinde engezisindo on top of that. We have been asked, bazalwane, I have been asked ukuthi uthe umama uMbatha ucela that I speak a word to the shepherds. Hallelujah. Njengoba ngisho ukuthi I feel ukuthi there is a very heavy coat for me. I-coat engengiyisukele nje izihlalele laphayana, because I'm a firm believer ukuthi kunezinto ezithile kufanele zikhulunywe abathile. Sometimes noma ngabe sinayo information ngezinto ezithile, but kunezinto nje ezimiselwe ukuthi azikhulunywe abathile, abathile bangayikhulumi. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. So bazalwane, inkosi elungile, but njengoba ngisho bazalwane ukuthi I would never ngilithathe nje leli jazi ngiliqoke. Alibongwe igama lenkosi, but inkosi ilungile. Hallelujah. I-concept esihlangene ngayo namhlanje, the unblemished church. Hallelujah. The unblemished church. It is a concept that kuba unblemished, it comes as a result of a life that is lived. Lithi iBhayibheli ngesikhathi inkosi uJesu yenziwe isono, thina sabe sesanikezwa ukulunga kwayo. We became the righteousness of God. So it is a blemished life. It is a life where, having received the gift, we position ourselves ukuthi siphile a holy living from that which the Lord gave us, which is the gift of righteousness. Alibongwe igama lenkosi. Bese kuba ukuthi uma inkosi isisizile nathi sayimisa kahle, saba willing ukuba properly positioned kuke gift inkosi esinike yona, umphumela wayo leyo nto kuyovela an unblemished church. Alibongwe igama lenkosi. So lithi ke iBhayibheli la, inkosi ke lithandile ibandla, lithandile ibandla. So ukulithanda kwakhe uku-expressa ngokuthi Aligeze ngesigeze siyizwi lakhe so that kuzovela lokhu oku unblemished, the holy and the unblemished. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ngake ngathi ngikhuluma ngelinye ilanga, ngithi for a spirit to partner with men, ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu umoya, ukuze umuntu akwazi ukupartnerisha nomoya, noma ngabe umuphi ke umoya, but in our case it is our God, kufanele kube ne level of compatibility that the spirit achieves upon a man. It is not a man achieving that compatibility, kodwa it is the spirit that achieves the level of compatibility. That is why athi uNkulunkulu kuAbraham, "Walk before me and be blameless," ngoba I want to partner with you manje, ngoba I want to bless umhlaba, but for me to be able to partner with you in blessing abantu, there needs to be a level of compatibility between mina nawe. So walk before me and be blameless, because a spirit cannot walk nomuntu phaqa. Alibongwe igama lenkosi. Umoya awukwazi ukuhamba nokupartnerisha nomuntu ewumuntu nje phaqa. So ngelinye ilanga ngathi mengikhuluma, ngangibona kuyilokhuzana kwi-status samama uMbatha wakhona walimala, wathi nje, "Kodwa uyenzelani i-example ngezangoma?" But ke ngoba nenkosi ayisebenzisanga izinto ezikezulwini ukuchaza izinto ezikezulwini, but iyasebenzisa izinto ezikemhlabeni. We know ukuthi umuntu uma eadmitwa ebungomeni, the spirits iqala imnika ama prescriptions ukuthi will no longer live like this, awusezophila kanje, awusezukudla lokhu, kunezinto ongeke usayihamba. Kukhona nje umuntu osekufanele uqala ukube uyena. Why? Because the spirit is trying to achieve a level of compatibility before they can be able to partner. Hallelujah. Incwadi Genesis chapter 2 ukhuluma ngokuwa komuntu. Lithi iBhayibheli, I want to make any example, but that is negative. Lithi iBhayibheli, "Now the serpent was more crafty than all other beasts." It was not a coincidence ukuthi uSathana khetha inyoka, ngoba wayefuna into azoba compatible nayo. Yabo le nto ukuthi wayificisisa enyokeni already and wayibona ukuthi le izoba i-advantage. Lento engifuna ukuyi-achieve ngizoyi-achieve kangcono ngenxa yokuthi there is a level of compatibility between me naloko engifuna ukukusebenzisa. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Now the concept of righteous living, holiness, where the Lord is even calling us, we end result where kuthiwa we are the unblemished bride. It is because we are here on earth not as a church, sila emhlabeni not for our own agenda, kodwa kufanele sithi give expression to the Lord. Hallelujah. Impilo yethu kufanele inikeze uNkulunkulu iexpression, njengoba kuthiwa siwumzimba kaKristu. Inhloko kuzofanele idecide, bese umzimba uexpressa lokho inhloko ekudecidile, meaning we are here to not to express ourselves but to express the Lord, to express izingcinga zenkosi, to express intando yenkosi, to express lokho inkosi efuna ukukwenza, and for us ukuzibeka kumathuba amahle to play expression to the Lord, ukuthi sibe compatible with the Lord. Hence the issue of holiness, bazalwane, akusiko ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukusihlupha nje. It is because he had something that he wanted to achieve. And azi ukuthi until we are in that state kuzoba difficult because he cannot partner with that which is not compatible to him. Hence nje into yokuqala uma esibizela kuyinkosi udila nesono. Into yokuqala nje usihlanza ngegazi olelwa izono. Then emva kwalokho kufanele kube ukuthi sesihlaliswa phansi sigezwe ngesigezo sezwi. So that i-issue it goes beyond ukuxolela kwezono esesizenzile, kodwa it eradicates the very nature of sin in us. Bese kuvela imvelo entsha, ngoba the issue of holiness, it is not an issue of doing and not doing, but it is an issue of nature. Umuntu meyona i-expression yemvelo kuyena. Hallelujah. So ngesikhathi esigeza ngesigezo sezwi, is dealing with the nature. Yabo manje sekufanele kwenziwe something that is beyond ukuxolelwa kwezono. Uma sekudilwa nemvelo, imvelo ayixolelwa, akudilwa nayo ngokuxolelwa. Imvelo akudilwa nayo ngokuhlanzwa kwezono, but imvelo ku-eradicate-wa ngezwi. Alibongwe igama lenkosi. And therefore ithi inkosi uyalihlanza ngesigezo sezwi. And the concept of holiness, it is not something that we need to manufacture. Inkosi is not expecting holiness from us. Hallelujah. Inkosi ayikulindele ubungcwele kuvela kithi. We know ukuthi the concept of unblemished, it was a prescription eyabekwa iwundlu that had to be used for umhlatshelo. It has to be there was the, it, it, kwaku, kwaku, it, there was, kwakukade kukhulunywa ngoJesu in the old covenant. Wekuthiwa iwundlu, it must be blameless, it had to be examined. And also our Lord before ayohlatshelwa wangena izinkundla ephume ngena bese asilifumana icala. Imdischarge lenkundla kuthiwa nwasimise kwenye inkundla, ifike enye inkundla ithi ne nimbeka liphi icala, ngilithola icala kulomuntu. Alibonge igama lenkosi, because the Lord had to be declared unblemished before he could go to the cross. Alibonge igama lenkosi. So lento le, it is not something that needs to come to us. It is the nature that is in the groom that we are the bride of. So it is a matter of the impartation of what is in the Lord. Hence uma ngabe sizoba ibandla that is unblemished, inkosi ayithatha okunye but ithatha izwi. Thatha izwi, ayithi sontani kakhulu, ayithi hlalane esontweni, ayithi thandani isonto leni kakhulu, kodwa inkosi ithatha izwi for the Lord to achieve that state. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Praise the Lord. Hallelujah. I am not going to be long, bazalwane. Now, kulokho ekucelwe ukuthi ngikhulume, into engicabanga ukuthi first and foremost ebalulekile ekufanele abalusi bayiqonde ukuthi there is a great shepherd. Kunalowo ongumalusi omkhulu. Nakuba liyavela ithuba lokwalusa, kodwa kuwukwalusa on behalf of the great shepherd. Alibongwe igama lenkosi. And therefore nokwalusa kwethu kufanele kube yi-expression yokwalusa komalusi omkhulu. Alibongwe igama lenkosi. Kufanele kube uthi uma salusa, salusa ngendlela inkosi ebizokwalusa ngayo ukube bikhona emhlabeni, because he is the ultimate shepherd. He is the great shepherd. Hallelujah. Now there is kukhona la inkosi ikhuluma, kukhona abafundi bayo. Lithi iBhayibheli wabuza kuPetru, because for us to qualify to shepherd there needs to be a qualification. La inkosi, lithi iBhayibheli, wabuza kuPetru ukuthi, "Petru, uyangithanda yini? Uyangithanda yini?" Methi ewe, kusho ukuthi inkosi ithi, "Therefore you qualify to feed my shepherd, my sheep. You qualify to become a shepherd." Alibonge igama lenkosi. So inkosi, lithi iBhayibheli, wayibuza kwaze waphindelela. Lithi iBhayibheli waze wakhubeka uPetru ukuthi as it's like inkosi ayimkholwa, kanti mhlawumbe inkosi really had to make sure ukuthi if I commit this responsibility kulo, unayo yini calibration kuyena ezomenza ukuthi akwazi ukuyiphatha le assignment, ngoba le assignment awukwazi ukuyiphatha outside of the calibration that is required of you, ngoba izinto zikaNkuluNkulu, bazalwane, they do not thrive until kunama settings that are within us that are in place. Hallelujah. So that is why ithi inkosi, before I can commit, before I can give this to you, Petru, uyangithanda yini mina? Why? Because ngifuna uthande laba engathi bathandwa yimina, kanti laba ngeke ubathande engathi bathandwa yimina uma ungathandi mina. Ngeke uthande okungokwami engathi kuthandwa yimina uma wena ungathandi mina kuqala. And therefore the first qualification ye ministry kufanele kube uthando lwenkosi more than the ability to preach. I-qualification ekufanele ithi stand high above all other qualification, it needs to be the love for the Lord. Nezimvu ungayithandi ukudlula inkosi. Wacantsha usenzela ifavor izimvu uma uyithanda kakhulu udlula inkosi, ngoba uthando lwakho kufanele li-express uthando lwenkosi ezimvwini. Indlela o-engage ngayo kufanele ube ukuthi u-expressa i-affection inkosi enazo ngezimvu. Hallelujah. So more than anything, before we can qualify to shepherd the people of God, but do we love the Lord? Do uzwa uthi uJesu uyangithanda ukubadlula bonke yini laba? Meaning kufanele wena uyithande inkosi ukudlula abanye abayazalwane. Awukwazi ukuthanda inkosi kwilevel yabantu bonke uma wena une commission yokuhola abantu. Kufanele uthando lwakho lwenkosi libe at a higher dimension than all others. Inkosi yakucha kusho ukuthi ayichaza kona ukuthi ku possible ukuthi ithandwe kuma levels angafani, and uNkulunkulu is calling for the highest level from the shepherds, the highest level of love towards him from the shepherds, ukuthi nina, you are to love me more than all these others. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Praise the Lord. Praise the Lord. So the one qualification inkosi eyayibiza ukuthi Petru uyangithanda yini. So we cannot shepherd the people of God singekho othanda singayithandi inkosi. Hence the baptism that we continuously need to see, be submerged under. It is a baptism that causes us to fall in love with the Lord. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ngoba eBhayibhelini imibhabhadiso ibizwa ngamagama. Iyeka lento yethu ukuthi siba immersed emandleni sithi uNkulunkulu ebemkhulu. EBhayibhelini imbhabhadiso ibizwa ngamagama. Kuthiwa umbhabhadiso kaJohane kwakumbhabhadiso wokuphenduka. Kuthiwa kuno abantu babebhabhadiselwa kuMoses, babebhabhadiselwa imbhabhadiso inamagama. And therefore there needs to be a baptism where we are submerged every day unto the love that causes us to fall in love with the Lord. Yes, not the baptism eyenza sithande ukuhamba kuma gifts. I baptism ekwenza ucabanga ipulpiti ayikho right. I baptism kufanele uma ngabe uba baptized ufeela being immersed into the presence, ube nento ukuthi Lord, yazi ngathi ngikuthanda kakhulu, uze uzibuze ukuthi bengenzani sonke lesikhathi, kusho ukuthi bengingakuthandi ngenxa ye baptism oqeda ukuyithola manje. The Lord needs to subject us into the baptism, bazalwane, continuously. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. So ke bazalwane, we need to be conscious. We need to be conscious even for the baptisms esingeniswa kuwo. Alibonge igama lenkosi. Yazi ukuthi perceive ukuthi uma ngabe uqeda uku-experience i-baptism, perceive kufune enkosini ukuthi Nkosi, le baptism bekweyani. Because sometimes when the mind is unfruitful kuzinto uNkulunkulu azenzayo asimuveli phambili. Noma ngabe siyitholile i-reality, kodwa when the mind is unfruitful siyarobheka ekutheni sibe yiloko inkosi ebifuna ukwenza noma lokho inkosi esibizela kukho. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Now our ministry, bazalwane, njengoba ngike ngasho ukuthi it truly needs to be an expression, the ministry of shepherding, it truly needs to be an expression of the shepherding of the Lord. And inkosi, Ephesians chapter 5, ikubeke kwacaca ukuthi umsebenzi awusebenzayo ebandleni umsebenzi wokuligeza ngezwi lakhe. That is the core, that is the core, ukuthi uyaligeza, uyaligeza, uligeza nge uligeza ngezwi lakhe. Uyaligeza, uyaligeza, uligeza ngezwi lakhe, meaning our ministry as well, it needs to be an expression of that. Hallelujah. Bazalwane, it is imperative for a church, for us as a church, that we labor in the scriptures, we labor in the word of God, ukuze singabi singakhubazeki emsebenzini wokugezwa kwebandla. It is imperative. Ngake ngakhuluma ngelinye ilanga ngithi kuGenesis uNkulunkulu ezadala, lithi iBhayibheli, in the beginning the kwakungubumnyama phezukodwa, the earth was formless and it was void. Bese lithi iBhayibheli, the spirit hovered upon the face of the deep. Bese lithi iBhayibheli, then God spoke. Uyabona ukuthi before God spoke, the spirit already was in operation, but nothing happened. Lithi iBhayibheli, the spirit hovered upon the face of the deep, but darkness remained, formlessness remained. The state of the earth did not change ngenxa ye presence of the spirit. But only when uNkulunkulu spoke the word. Ngoba i-intention kaNkulunkulu kwawukushintsha the state of the earth. Iyabo lento sicabanga ukuthi uma sifika sibhobhoze sithi uNkulunkulu ebemkhulu. uNkulunkulu bemningi. Size sithi sanelisekile. Yini enye singayifini, yini enye singayifisa. uNkulunkulu bese eyifikele thanqa nqa. Useqedile uNkulunkulu usekwenze konke, but nothing took place until God spoke. Nothing changed until the word was spoken. The state of formlessness did not change until the word was spoken, until God spoke. Lento ithi belusi ukuze sikwazi ukulusa ngendlela inkosi ebingalusa ngayo. Ngoba inkosi ithi umsebenzi nje yona eyenzayo ukuthi ibandla libe yilento ayifunayo ukuthi aligeze ngezwi. You know there is this something interesting. Khathi kuthi lisibhayibheli uJesu esevukile kuthiwa wayelokhu ezibonakalisa to his 12 ngeyihlandla ezihlukene. Kuthiwa there is this one incident where lithi iBhayibheli kukhona laba bebehamba beye eMaosi. Kuthiwa behambe bekhuluma discouragement. Lithi iBhayibheli uJesu waseqhamuka phambi kwabo wasevela phakathi kwabo. Lithi iBhayibheli wababuza ukuthi sindabazini lezi eniyikhulumayo. Kwathiwa are you the only stranger wena kule ndawo ukuthi ungayazi lento esiyikhulumayo. Babese bayamchazela ukuthi lo bengumprofeti waseNazaretha we were hoping ukuthi uzoba uzosikhulula njengesizwe kodwa bambulele lithi iBhayibheli wasethi uJesu oh you who are slow to understand bekungeve yini kufanele ukuthi uKristu suffer these things before akhazimuliswe. Bese lithi iBhayibheli uJesu waseqala ebachazela from abaprofeti umthetho abaprofeti nakumahubo echaza ngakho konke okufanele kwehlela uKristu. And lithi iBhayibheli amehlo abo ayevaliwe ukuthi bambone. La ngifuna ukuya khona ukuthi uyabona ukuthi even the presence of Jesus ayingenamandla ukuvula amehlo. Jesus was there kodwa still amehlo abo ayevalekile ukuthi abambone. Then he started to speak. He started to speak the scripture, the scriptures. Bazalwane ngifuna sibone ubungozi balento esiyenzayo esicabanga ukuthi kufanele simeje kumoya. Lento esicabanga ukuthi kufanele simeje kubhuquzeni. Sibhobhoze sibhobhoze bese si conclude ngokuthi sanelisekile ngoba uNkulunkulu bekhona. Uma esekhona uNkulunkulu yini ayifunayo. But even the presence of Jesus yayingenamandla until scriptures were spoken. Belusi ukwalusa kwethu kuzoba handicapped. Kuzokhubazeka ukwalusa kwethu. Sizoproducer abantu who are ha, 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 ha. But when we go out there is no expression of what God wants. What, what? Because there is no word, because it is only the word that forms. It is the word that causes to become. Kahle kahle umoya ulinde ukuthi izwi likhulunywe bese umoya. Umoya bazalwane, umoya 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 bazalwane. uNkulunkulu akasinikezelanga for enjoyment ngoba that is what we are doing. Yabo le nto ukuthi sicabanga ukuthi simnikezele ukuthi si-enjoy ukukhonza. That is not the assignment. Umoya uhlela ulinde the utterance. Umoya umile ucuthe Okuthile nje ukuthi uma nje lingaphumizwi, I will begin to act. Uma nje lingaphuma izwi, the stage of being unblemished, I will begin to form it. Manje siyabazi abazalwane bakhihlize, bakhihlize, bakhihlize and walk out and nothing has changed. Why? There is no work of the word empilweni zabo. There is a presence of the spirit. Ukhona umoya. Umoya umsebenzi wakhe akusikho ukusebenza, akusikho ukushintsha abantu. Umoya ukusebenza lento izwe likhulumayo. Uma ngabe ithi lizwi, lithi izwi, "Let there be light," umoya will then act. And when there is no word, the spirit will have nothing to do. Bese kuba ukuthi nje i-choice lethu esidlala ngalo mesihlangene. Bazalwane bayamenza umoya ithoyizi. Angithi ithoyizi into yokuzijabulisa, yokuzi-excite. Abazalwane bayamenza umoya i-drug, into yokuthi nje asibe high and then walk out. Kanti umoya une-assignment enkulu. Umoya ulindiswe. Belusi, belusi, ukwalusa kwethu kuzoba inkubela. Sihambe nabazalwane bahlulwe izono kuze kufike ekugcineni, kanti size siyibuze ukuthi ngoba ubhabhadisiwe njengomoya lo uyabhobhoza nangeyili. No, there is something that is missing. The equation cannot be complete. The spirit does not complete the equation. The spirit works hand in hand with the word. When there is no word, the spirit will not thrive. Noma yabona nje sicabanga ukuthi umoya uyathrive ngoba naku siba high. The spirit thrives uma ngabe kwenzeka intando kaNkuluNkulu. Umoya unqoba umoya uma ngabe kuvela lokho inkosi ekufunayo. Umoya kanqobi ngokuthi sonke silalulwaca phansi. Bazalwane, angiyibukeli phansi leyo expression, but what I'm saying ukuthi it cannot be complete when the word is not part of the equation. Hallelujah. And therefore, shepherds, ukuze ukulusa kwethu ku-express ukwalusa kwenkosi, uNkulunkulu akasiphe umusa of laboring in the scripture. Labor, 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 labor. Kunabanye bethu okulula ukuthandaza, nami ngizibala lapho. Kulula ukuthandaza kunokufundiswa. Ungayivumeli leyo nto ngoba izokuyisa ehlathini. Refuse nje ngoba uzophenduka isangoma kusasa, ngoba umthandazo, it pushes you to the realms of the spirit, and when there is no guidance eyizwi likaNkuluNkulu, unga-asharisheka nakweyiphi realm. Izwi likaNkuluNkulu, bazalwane, it is like it is izwi likaNkuluNkulu, it places a seal ukuthi this is of the Lord. Izwi likaNkuluNkulu ilona elifaka iseal ukuthi if kuumoya, it is the word of God that places the seal. So kungaba imimoya kuba ukuthi nje ungene kuleyo realm uthandaza, kanti as you prayed ibingekho i-covering yezwi, ibingekho iseal yezwi, and therefore other spirits could manipulate you to the wrong realms. Sibona abantu sebebuya neziprofetha eziwrong, iprofetha ezichitha ibandla, ngoba abantu bayile ko 40 days, bashiya izwi, bagibela iy'ntaba, bangaya baneglecta izwi. Abapostoli, uma kuvela icrisis, Bathi thina okwethu okwethu is to labor in prayer and in scripture. You do not labor in prayer alone, but you labor in prayer, you labor in scripture. Ngoba there is no coin enecala elilodwa. Icoin enecala elilodwa ayithengi noma ungana esitolo. Noma ungana esitolo, noma ngabe icwebezela kanjani lenye icala. But uma ufika nje kuthiwa is-TV lento ayithengi nje. Why? Because it is one sided. For a coin ukuthi libe legit, it must be two sided. It is the spirit, is the word. Ngoba umoya ukuhamba kumoya ngomoya kuphela singahamba even aimlessly. Ngoba izwi ilona elisitshelayo ukuthi siyaphi. Even when we pray outside of the scripture, we can pray aimlessly. Futhi sibe immersed into the power. But kube ukuthi imithandazo yethu ngeke isise ndawo ngoba lokho kufanele kusise endaweni is missing. Kube ukuthi umoya uthi kulungile, ngizolinda, ngizolinda, mhlambe ngizolinda until the word comes. Shepherds, shepherds, may the Lord help us. uNkulunkulu akasisize. Like I said ukuthi abaningi abanye bethu kulula ukuthandaza kunokudluliswa, kunokufundiswa. Mhlawumbe indlela of configured ngayo, but it is upon you to bring a balance. Singafuni uNkulunkulu ukumenzisa zonke izinto lezi ezingenasidingo, kumsebenzi wakho ukuthi bring a balance to your ministry. uNkulunkulu is not going to come down and open the wena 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 develop a discipline for yourself to labor in the scripture. Mhlambe sometimes ungasazwa nokuthi kuthiwani yini le, but continue to labor. There is going to be a day. There is going to be a day where the Lord is going to open the scriptures for you to make sense. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, when you apply into repeatedly, eventually umoya wayo leyo nto will come and help you to do it. Kufana nokuthandaza. Lento ukuthi kuthiwa abathandazayo abantu abama intercessor. Now you will know ukuthi you can become an intercessor. Uma ungathandaza ngenkani, uma usawukuthandaza ungekho, there is going to be a time where the spirit of prayer will come and assist you. Even with the scripture, sifunde ngenkani singayenzi sense. Unga understand, sifunde ngenkani, vula page to page. One day the spirit of the scripture ngeke size sikudele, ke sikuyeke. One day the spirit will come and take over. Bazalwane, principles are common. Ama principles ayafana, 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 ayafana. Kufana nomuntu osentshontsha, ontshontshayo. Kukhona la entshontsha out of ukuganga. But uma engayiyeki leyo nto, there is going to be a time where the spirit will going to come and help him. Yes, yabo le nto ukuthi nithi nifake imali phansi kwale tissue nithi hayi ngikacabanga ukuthi khona imali. But when the spirit has taken, uzoba sengathi uzwizwe into ethi phakamisa le tissue. Wa aniyazi leyo nto ukuthi ungathi khona into emtshelayo. Why? It is because the spirit is now assisting this person. Ama principles bazalwane ayafana if you could apply them with the things of God. I'm telling you bazalwane, you are going to become dynamic in the spirit. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Before ngivale, there's just this one more comment I want to make. Now that we have found out ukuthi ithi inkosi ibandla into ayenza umsebenzi awenzayo ebandleni ukuthi aligeze ngezwi. Ngezwi. And I want to encourage myself, I want to encourage the shepherds and the ministers. UMambatha uthe in this season, one of the imperative things is consecration. Yabo i-consecration lento ukuthi ube conscious ngokuzihlukanisela. Conscious. Angithi lithe iBhayibheli uJesu ibandla uligeza ngezwi. Bazalwane, uma uNkulunkulu engasenzela umusa, asenzele umusa that we truly take that position of consecration. Lithi iBhayibheli ngesikhathi kwakhiwa itabanakele kuthiwa kunesinkwa esasihlala kuleya ndawo, kuthiwa kwakuyisinkwa sokubukwa. Elinye amanye amahumusho athi it is the bread of the presence. Kuthiwa lesa sinkwa sasihlala kwi-presence kaNkulunkulu, eventually sasidliwa abapriest. Yabo lento ukuthi uligeza ngezwi. It is not a matter of ukuvula iBhayibheli and speak. We can do that, but there is a dimension where i-consecration ingasivulela umnyango for us to enter into the realms where the bread of the presence is. Uyayicabanga ukuthi inganamandla kanjani iministry yabelusi uma ngabe kuthiwa bathatha isinkwa from the presence, from the person of the presence, and take it to the sheep. Labazalwane bengikade ngikhuluma ngabo beye emawosi, lithi iBhayibheli athi amehlo abesevulekile, athi nizwile yini ukuthi our hearts were burning within us ngenxa ukuthi istature sezwi esasikhulunywa. There is a word esingalikhuluma bazalwane, silithatha from the presence. And the issue with the presence ukuthi akungeni noma ubani kwi-presence, kungena labo who are consecrated to enter the presence. You realize indlela i-ministry of those that minister the word enganamandla ngayo if wonke umuntu i-consecration yakhe ingamenza aqualifye to enter and access the bread of the presence. The fresh word of God. What God is saying now. Jesus. Hallelujah. Oh, yes. Lithi iBhayibheli uthe labazalwane baseMawosi behamba bahamba. Lithi iBhayibheli kwase fika kwipoint ethile uJesu washaya sengathi hayi angisahambi nani. Lithi iBhayibheli base bamncenga bathi please sekuhlwile anyway hlala nathi. Lithi iBhayibheli wasengena. Izinto into ezenzeka ukuthi lithi iBhayibheli wasehlephula isinkwa wasebanika. When he gave them the bread, their eyes were open. Uyacabanga uma singamukela isinkwa from the hands of the Lord to give to the sheep, the effectiveness of our ministry would be. Uma our concentrations ingasenzela umusa to enter into realms where we are able to access bread from the hands, from the presence, so that the Lord can break the bread asinike thina, then we turn and break the bread and break it to his people. Can you imagine? Can you? This is Bible. But nizwile, our hearts were burning from within. Ama-convictions azalwa kanjalo bazalwane. Ama-convictions akazalwa ngokuthi abantu ba-inform ukuthi khona neBhayibhelini. Ama-convictions azalwa ngokuthi kuthathwe that which are the present utterances of the Lord. Athi mefike enhliziyweni zabantu ayihlaba ayidabule inhliziyo. Bazalwane, that will be an ultimate expression ye-ministry of shepherding. Ngoba uma senza lokho ukuthi inkosi ihlephule isinkwa isibeke ezandleni zethu siphenduke sihlephule, kusho ukuthi inkosi iyabelusa laba. Ukuthi nje So sometimes when for some reasons kukhona i-distortion Kwindlela esiya ngayo enkosini. Sihluleka uku-accessa the bread of the presence. Ngoba kufanele sibuye sishumayele okusalayo Sunday. Obviously I'm going to hey ngizothini. Bese kuba ukuthi we labor but there are no profits. We labor, there is no impact. We labor, there is no harvest. Kanti when we fail to access the place where the bread of the presence, akekho ongayidabula leyo nto. Abazalwane abangena ama convictions, it is because abanikezwanga the bread from the presence. Yabo le nto ekuthiwa lithi iBhayibheli bathi bebe bekhuluma oPetru kwa they were pierced in their hearts. Lento umsebenzi wesinkwa esithathwe from the presence of the Lord. Now the issue ukuthi presence kaNkuluNkulu is coded. Presence kaNkuluNkulu is coded. Presence kaNkuluNkulu inama prescriptions ukuthi uma uthintele isidumbu somuntu ofile you no longer qualify. It is ngoba usungcolile. I presence kaNkuluNkulu is coded. And i coding system ongeke uze uyirobhe njengoba kuthiwa oh my friend bayawarobha amafoni uma uvale ngefoni, but i coding of the realms of God, it is something you cannot, ongeke uze uyirobhe, but ibiza ukuthi have what it takes to uncode it for you to access. Oh, shepherds of God, uNkulunkulu akasize so that we may have what it takes to encode the coded presence of the Lord. Presence kaNkulunkulu awu-admithwa ngoba uhalela, u-admithwa ngoba you are granted access. Sometimes uNkulunkulu abanye uyabenzela umusa singazi ukuthi kanjani, but abanye kubiza ukuthi uzimise ngendlela ethile, inkosi izi idonsa i-attention yayo kuwena. uJohane could not just vuka athi, "No, I want to come up either today." No, he had to be given access to that realm. Kwakubiza ukuthi akavulelwe. Uma nje qala kuma revelations uthi ngosuku lenkosi ngangikumoya, ku unfold, ku unfold, ku unfold, bese suddenly kube khona isikhathi la eselithi iBhayibheli uthi ngase ngizwa izwi kungathi icilongo. Uyabo ukuthi there is a level of calibration okufanele siqale si-achieve before we can achieve another dimension. Angithi uthe nje ekuqaleni isuka uthi ngosuku lenkosi ngangikumoya, and lokho kuma hayi ukuthi wayesebizwe ezulwini, no, wayekumoya nje, and le nto yokuthi abe kumoya, it gave him chances to be summoned. uNkulunkulu wayengekaze asukele umuntu phaqa nje ezihambele emgaqweni, kodwa kune state okwakufanele aqala bekusona uJohane lokuthi ngosuku lenkosi ngangikumoya. And then as you sustain that calibration of being in the spirit, and then suddenly John heard the voice lithi, "Come up hither. Lithi, come up hither." So bazalwane, uNkulunkulu akasize njengebandla. uNkulunkulu akasize, bazalwane belusi. uNkulunkulu akasize ukuze ukwalusa kwethu kube i-expression yokwalusa kwakhe, ukuze uma sibaluse sibalusayo kube sengathi bebeluswa yiyona inkosi. Inkosi ingalusa remotely, inkosi ingalusa remotely, inkosi ingalusa remotely uma nje inkosi ingathola labo who can keep on appearing before him, abese banika isinkwa, bese bethi, "Go back to give to the sheep, to the sheep." That is how the Lord wants us to shepherd, bazalwane. Konke okunye ukudevelopa admin system bese sikumisa kube ukuthi nje, kodwa that one we are mastering every day. We are mastering this year, we are mastering it next year. Alibonga igama lenkosi. So bazalwane, our ministry is powerful as long as the Lord is the shepherd behind our ministry. Alibonga igama lenkosi.